Bona isiphongo mase siphume nje. Bese ngikona. Hayi. Mase siphume nje isiphongo. Si ready sinje futhi. Yazi now sivloga yonke into. Yeah. I wouldn't jump. What's a vlog? Intanda nje ayibu 2 days ayikho lento. Hi guys, abangakafiki abayitshela ukuthi basaze. Hayi ngoba sengaphuma kule ndlela. Hayi shame ngiyabonga Nkosi. Yazi ngiyabonga. Hana imasifika intanda manje. Ngizothulula manje ku7 siphume ngo4. Hayi ayikho lento. Lapho futhi ukuthi ingane esagcwele intanda ebuhleni singakanani. So emgaqweni. How? From the residents of it. Who's buzzing? Yeah. It's a good spot now. Hi guys, Imina lo, ready for July. Ngibuya kuzoloka la eAdams kuMamvubu Mkhize. Usengenze nje ngicela nokuthi angifake nensoyi. So, yeah. We are ready. Akuseke kusasa Nkosi yami umuntu ayothi mdedela ngene. Bye. Finally, I'm at my hippie place. Ebuhleni Mama Nazareth, Onyazi leZulu. Yeah, into egcwele emnyango. Hayi ngiyazi mina lento. Isikhathi it's 1 a.m. Intatha kusa. Sisuke ekhaya bekuyoshaya past 11 if I'm not mistaken. But safika la go past 12. Yeah, and then ke indlela ke ukuthi size la edodweni lala ekhaya kaShangase yo besambe siba nama stop and go endleleni because abantu bagcwele wonke umuntu manje osevivela nje ukusa ngabe ngisasho ukuthi kusasa cause kusile already. Mhla 1 la amaNazaretha ekupha khona usuku lokungeniswa komhlangano olubizwa ngokuthi usuku lomdedeli. So sonke besilwela ukuthi nje solala la ngoba itraffic ebakhona manje kuyilolu suku lolu iba nje ningakhulu and uhlala kwi-traffic until sizishaya isikhathi saleyo nkonzo leyo enkulu. Abanye zibadlule so nje bengengikwazi kodwa ake ngigobise amadlangala for now. Sobonana ekuseni. Ciao. Good morning. Umhla ka-1 isithembiso, umhla ka-1 ungaliyo. Yeah ngilale kahle izolo noma ngilale manje nje bese kushawa u1.
Yeah, since kungekho lutho la edodweni, ngivukile ngizoya kocela usisi wami ukuthi ngiphe indawo yoku-freshen up, cause kube imesi kakhulu izolo. I didn't afford to take everything ebengizoyidinga, so yeah, nje la edodweni empty nje. Morning, guys. Yay, siyavloga la uyazi la. Ay, boss sikatshela nje. Ayibo, izwani umuntu esifana natshela leyo nto. Nangulele laphaya, Nambo. Say hi to my vlog. Zikuyavlogwa. So la sidla ispinashi esiphekwa bhizethi. Kangcobo. Bhizethi siyabonga. Uphethe nojeqe. Apparently ke njengoba umhlangano siyawugcina. So uzongenisa umdedele nje sesuthu ujeqe. Dedela ngeno nojeqe eswini. Camanga. Lapho mina bengifuna ukudla ijungle oats bangithethisa bathi angidla ujeqe. Yo, yasefikile. Ayalukana leminyango. So nje umhla wa1 uyaphithizela guys. Ningaboni mangaphenduli kwaThaphu nginga. Hayi. Nimelene lelokhuzane yami. Senginisile amakhosana umdedele banginise ngo2 banginise amakhosazana athola isibusiso, so kuyongenisa thina ke manje bomama. Yeah, I'll take you through ukuswenzakalani, but ke not imfihlo zebandla.
Basically umdedeli igama leli elisukela kwesihlabelelo noma ingoma ehlatshelelwayo uma ngabe kuzokwenziwa lenkonzo kulolu hlobo. Ithi mdedele angene nangoZulu. Thina siyinzalo kaDingane benosenza ngakhona sasivalelwe. Namhla vuliwa amasango. Njengoba inkolo yethu ixhumene kakhulu nesintu kanye nabangasekho emhlabeni. So uma ngabe kuyilo mhlangano neminye imihlangano kuyaye kwenziwe inkonzo ekanje la singenisa khona esihamba nabo. Sinenkolelo enkulu ke thina ukuthi njengoba sikhonza nje asikhonzeli thina esiphilayo kepha sikhonzela nabangasekho emhlabeni. Okhokho khulukhulwana nabo bonke nje othola ukuthi badlule emhlabeni bengasabonanga ubuhle bukaShembe. Esikholwayo futhi ukuthi la bekhona bayakwazi ukuxhumana noShembe ngoba abanye babo bayabuya ngamaphupho bazositshela ukuthi uShembe bayambona futhi uyabayalela ukuthi nansi inkolo okufanele ukuthi batshele idalwa zabo noma abasaphila enyameni ukuthi cela bayobakhonzela njengoba bona bengesana kukhonza ngokwabo. Ngakho ke sisuke ke siyongenisa idalwa zethu kulo mhlangano nathi sikhulekela ukuthi nje uJehova kasikhumbule. Sicelela nezibusiso ke zempilo, imali, inhlalo enhle nazo zonke nje izibusiso ongayicabanga. Ungenile umhlangano. It's the 2nd of July. Sihambile sewungenisa izolo sabuya for ukuzoqoqa nje izinto esiyidinga for the entire mhlangano. So now siphendula khona ke sihambise ezinye impahla nazi lapha ngazimane yabona yini. Umphongolo wamanzi lo yayipontshi, ingubo zokulala, amabhakede amanzi, ukudla lokho kuma 10 kg rice, uphu, flour, nje you name it. Oh yeah, nje nenye grocery encane. So we are filling up manje isikhathi it's what? Sendisho past 9. Yeah, siyahamba siyabuya. Shubile. Ihamba buya July wonke kodwa ke no singiyohlala ke manje. Into enginothisa ngalo July ukuthi nje kugcwele kakhulu. Kugcwele since kusasa kulehlanu. Ngifosile ukuthi ezinye impahla ihambe manje. Because njengoba kulehlanu kusasa nabashumayela abavimba emasangweni abagada nje umsebenzi kaJehova netraffic nakho konke baye bangathanda ukuthi basivulele singene siye emadokodweni. Ngala phambili so ingakho ke ngiphoqa ukuthi I can't manage. Say hi to my vlog. Cabanga kuyangihlukumeza ukuthi angidrive
ngoba ngisazomhlukumeza uJuly wonke. Guys, shadana sinamona. Hayi, asambe bedumise. Cha, shadana sinamona. Hawu, ngiyazishayelela. Ngiyazishayelela. Ngizohamba ngolihlala esikekeni ngishiye. Asabeni sebuhleni guys. Yo, njengoba ku9 mhlawumbe sofika ngoba past 10 mhlawumbe hour. Yeah. Sanibonani ekuseni kuyisabatha lokuqala kuJuly. Emini isabatha mayibe inhle kwabangcwele. I'm so excited. Isabatha lokuqala njengoba ngisho nje kuJuly. I hope niyazizwa insimbi. Sivivela ukuyinkonzweni enkulu. Sifike izolo nje ebusuku ngoba senzela i-traffic yini ekhaya yo ikubamba for days. Ungaze ungene ngo3 ntambama ubanjwe i-traffic, so nje besilela ukuthi ingasibambi. Angisachichwe ma kodwa phela kuyabanda eThempelini ubusika. So yeah, silungela ukuba bahle, siyobona umnikazi wezinto zonke, uShembu Nyazi Lezulu. Angazi masikhona nesidingo sokuthi ngichaze ukuthi umhlangano kaJuly uyini kahle. For those abangazi mhlawumbe ababona ku-social media amaNazaretha wonke epost about ukuthi aya kuJuly. So masithi siya kuJuly suke siya emhlanganweni omkhulu okuyinkonzo enkulu yamaNazaretha ayibamba nje uJuly wonke kusukela kudala, kusukela nje ngo1910 ibandla lamaNazaretha lisungulwa. Lo mhlangano nje uhlezi umhlangano omkhulu. Suke nje sizokhuleka, sizoyicelela izibusiso kuJehova. Amakhosazane ngicela angiyeke, awangiyeke amakhosazane. Awangiyeke amakhosazane. Kade ngaphuma ebukhosazaneni please. Wena nje uzothi khoxa uzongazi uthi nje hayi kade yobuzo ogcinile. Okay, nje bade ngisho ke. Yabonza nini? This is my YouTube. Asasha. Konje. Ngiphazanyiswe amakhosazane azongifuna izinto, angifuna imigexo, angifuna amadavads, angifuna yonke into. As I was saying ke uJuly inyanga enkulu kuthina amaNazaretha, sizoyicelela izibusiso kuJehova. Siyahlala nje endaweni ekuthiwa isebuhleni esenanda, north of KZN inanda. Yeah. Sifike nje sizokwakha izindlu nje esihlala kuzona zesikhashana ezibizwa ngokuthi amadokodo. Kukwena ukuthi wakha kanjani, abanye benza imigobo ila usebenzisa khona izintingo, wakha idokodo, abanye bakha ingothayela, abanye bakha ngama-blocks, kuningi nje. So yeah, sihleliye kulezi zindlu lezi, siyahamba iy'nkonzo nje ziningi nisazobona because I'll take you through uJuly wonke. Namhlanje ke njengoba kuyisabatha lokuqala kuJuly, kushumayela intsha leli bandla amakhosazane ekuseni, ebese emini kushumayela inhlalisuthi. Yes. So yeah, sivivela nje ukulalela bona ukuthi bathini ngoJehova uShembu Nyazi Lezulu ukuthi ubenzeleni, nanokuthi nje ukholo lwethu baliqinisa kangakanani. Siyibone ngempela ukuthi hayi no asidukanga mangabe size la kuShembu. Futhi nabanye abasamngabaza uShembu babone ukuthi no uShembu uNkulunkulu. So yeah. Hayi bazongibhedela lapho akuyona ke neyami ke. Hey, ngizohamba ngihlubule lana.
uNkulunkulu namandla onke, yiso wonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen.
uNkulunkulu namandla onke, Yisa wonke omkhonzayo, busisa kuwa kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Owasinikela ebuhlungwini bazo, ngenxa yezono zethu, mabokheshwe abohlongo bazo. Good morning. It's day what? Guys, got mhla 5 namhlanje kuJuly. Sisahleli nabunikazi kumnandi. We are enjoying our time. Ngivuke ngenza skincare routine, ngidla ngenza neparish. Yini manje? Ihe, Jesu woza ngibona simushela ngani? Yeah, asambe o.
Yebo, idombola lamakhosazane afuna ngayisentanda. Yeah. Ngoba nawe washula khona. Guys, kade kaphulu ukhosazane, please. Aniveli ngicabanga ke. Aniveli. Vele umimi nje noTokozo. Usiso lokho ekhuza umntwana lapha. Lokho umntwana umphatha bese ekhuza ingane emzekweni. Ngolethathu. Ngoba ngesonto ngempela yabo ukuthi ngeke uzuphume ngeso. Hayibo mina nini izolo bekade ngikodukini. Bekade ngisekhaya. Usithathe ba 3 hours noma ukusuka phezulu size la 3 hours. Hayibo. Emoto cela ithangele ifoto yo. Angisazi abafana bayithanda boza buya. Hayi. Waza khona waza. Hayi ngoba sengaphuma kule ndlela. Hayi shame ngiyabonga Nkosi. Yazi ngiyabonga. Hana imasifika entanda manje. Ngizothulula manje ku7 siphume ngo4. Ayikho lento. Lapho futhi ukuthi ingane esagcwele entana ebuhleni singanani. So emgaqweni. Yebo, seliyalunga ipharishi. Yebo, zodla ipharishi uzina. Hawu, wadla umimi. Hawu, wadla usimi. Hi guys, ngiyanamkela ku channel yami yaka YouTube. If you are new here, please subscribe, and if you've already subscribed, welcome back. Ngiyaxolisa ngomsindo kwi background. Ngisebuhleni and kuneyingane and nami ngihamba nezingane zale ekhaya, so nje ngizocela ngithethelele ngalokho. Just to give you an update. Sengikhohle nokuthi umhlaba namhlanje kodwa ke sihambile izolo ngihambisa intombi entanda amakhosazane ngizobe ngichazela ukuthi intanda kahle kahle yini, but umkhosi omkhulu weintombi zamaNazaretha la zihamba khona ziya endaweni ekuthiwa isentanda. Nginikeza nje just a brief about ukuthi ikuphi ke entanda. So mayibuya lapho zibuya zize nje emkhosini la zibungazwa khona, ziphethe intingo zazo, zingene ethempelini zakhe iqhugwana. Ngisazon shithela konke lokho nginikhombise. Yeah, asambeni sengi ready for ukuya khona ethempelini. Lezi ke zakithi azikakaphuma edokodweni. Kunini ngithi ngisethempelini ngibalindele lapha. Bathi nje basagqoka bona ngiyobakhipha ke phakathi edodweni ngamanje lento abayenzayo
Fanele sishuthe ngishona nokushutha. Sobe shuthe nini? Hayi. Ake niphume edokodweni, ake niphume sekuyaqubulwa lapha phambili. Aniphumeni. Hayi baniphume, kunini? Hayibo. Kunini ngempela? Kunini? Anibabheke. Basasendlini. Hayibo. Shambe. Wait guys. Kunini sesempeleni ngithi nje ngilinde zasekhaya. Hayibo siphuma esempeleni thina. Hayi. Habe. Nawo brocade no lace bo. Angisebahle. Shambe. Wayithatha phi into enhle kangaka? Hayisuka. Musanja enganyama please. Yeah, ake niveleke. Lekulingani hi. Ansebahle. Hayibo phumani edokodweni. Hawo phumani endlini. Nababe. Chevrolet SUV. Inapha ngaphethe kwenkosi. Akaqondele khona umnika. Sifikile ke tempelini. Sizobuka amakhosazana, izinkumbi zamakhosazana. Not just idlanzana, izinkumbi.
bafowethu uYintanda ngesibelelo seli ifongathathu ngesishagalomini ngicela u-anti yangazela khona nesibelelo usuku Njengoba ngithembisile ukuthi ngizochaza ukuthi ikuphi eNtanda kuya obani makwenze njani. eNtanda indawo eyihlathi elimama phakathi nje neplazi elikhona lapha eNanda. Le ndawo yathengwa ubabamkhulu umqali wendlela kusukela kudala nje elibumba leli bandla. Waba nombono ukuthi kumele ahambe namantombazane amsulwa. Mangithi amsulwa kusho ukuthi intombi into aye nazo eNtanda ukuyokhulekela ukuthi umhlangano kaJuly uqale kahle. Ayokhuleka akhulekele nje izinto eziningi nokuthi amaNazaretha awasimame nakho konke nje ukuhle. Akagcinanga-ke ngokuthi awasize ngokuthi ayokhuleka amakhosazane, kepha waphinda wabhalela ngisho nebhuku. Lelo bhuku elinemithetho elawula ukuziphatha kwawo amakhosazane. Usho ukuthi nje kunemithetho ekufanele ukuthi amakhosazane ayilandele aphile ngaphansi kwayo uma ngabe nje engamaNazaretha. Kumnandi kakhulu-ke uya kuleya ndawo leyayana. Ixhumene kakhulu nemvelo ngoba nifike nihlale nje ehlathini nibasa umlilo nikhuleke-ke. Okubalulekile ikona lokhu ukukhuleka. Nikhulekela ukuthi uJehova kanisize, nikhule niyiphathe kahle nize nikwazi ukuthi niyithathele inqumo. Anicini ngokukhuleka abaphathi okuyintombi eseyiqinile banifundela leli bhuku leli labhalwa ubabamkhulu elinemithetho elinayo yonke nje imithetho engeke ngize ngikwazi ukuyisho-ke kodwa nje mayelana nokuyigcina uyintombi size sifike isigaba sokuthi uyakwazi ukuyithathela inqumo eziphusile noma kuze kufike isigaba sokuthi uyagana. Uma ngabe-ke befikile eNtanda bayahlala kuthi ebusuku ngo-12 bahambe baye emfuleni, bahambe bayogeza emfuleni. Emva kwalokho sebeyasuka-ke sebebuyela ebuhleni. Uma ngabe sebebuyela ebuhleni bahamba ngey'nyawo. Ngenkathi besaya bahamba ngey'moto, kodwa uma ngabe babuya sebebuya ngey'nyawo. Qala-ke kwakuyaye ukuthi uma ngabe wona amakhosazane efika eNtanda ahamba ayokha uThingo. uThingo ilenduku nje le ente engicabanga ukuthi niyibonile la beyiphethe. Ahamba ehlathini ayogawula iy'ntingo. Lezo y'ntingo afika azongena nazo ebuhleni eziwuphawu lokunqoba. Ngokuhamba kwesikhathi nanokugcwala-ke kwabantu abangamaNazaretha gcine kungasekwazeki ukuthi iy'ntombi zingene ehlathini ziyokha lezi y'ntingo.
Ubaba-ke inkosi yamaNazaretha uShembe Unyazilezulu yathi hhayi izothumela abantu ukuthi bahambe bogawula lezi iy'ntingo ebese inkosazane nje izothi uma ngabe isisuka entanda ithatha uthingo lwayo ingene indlela sekubuyelwa ebuhleni. Uma ngabe sekubuyelwa ebuhleni lezi iy'ntingo ay'ngeni ngaphakathi emadokodweni bazibeka nje ngaphandle okuzothi uma ngabe sebeqedile ukuhlamba kahle emadokodweni sebeyanyuka-ke sebeya ethempelini la khona-ke sebeyowenza umdlalo omuhle noNkulunkulu engithemba ukuthi nobonile la bemile olayini basuke behlabelela-ke njengoba bemile la olayini bengena ngaphakathi ethempelini bezokwakha umfanekiso weqhugwane okuwumdlalo nje omuhle abawenza phambi kukaShembe ebuka lo mdlalo nje uwuphawu lokunqoba ukuthi inkosi yithi la basibone sihambile saya entanda sayoqhuqha amakhaza lapha besingayili koqhuqha amakhaza mahhala kepha besiyolalela iy'mfundiso ney'nkambiso zakho sesibuyile-ke manje sibahle sibuye namandla amasha sihlobile sibahle ngithemba ukuthi niyibonile iy'ntombi la zigqokile ngisho namabhayi azo lokho abagqokile kubizwa ngamabhayi noma amahiya okuno-one arm. Hhayi-ke kushiyana ukwenza-ke ngey'ndwangu kodwa nje asuke mahle nathi sihleli lapha siwomama sithe shaye obaba siyabuka nje lobo buhle obungaka uShembe Unyazilezulu asebenzile ey'ntombini. Kuhle ube intombi yaseNazaretha angeke ngize nginixoxela amanga futhi kuhle ngoba nami ngihambile le ndlela ngayibona ukuthi yinhle kakhulu nami engifisayo ukuthi ezami iy'ngane ziyibone so yeah. Ngibonge kakhulu nakomkhulu nobabakhulu nobaba uthina bebenivikela endleleni. Ngiyacela ukuthi ngihlangana nawe lowasengaphezulu ngikhuluma nawe lo-anti ehluleni niyiphathe kahle. Usephansi ngomhlangano ngizokwenzela izotshela u-anti u-anti mangabe belezwa iphathanile noma amapini abezukuzwa umuntu ngomlomo mayincenga umuntu mayesesipholi umuntu ngabe sesipholi santoba sesipholi angabi sekama mayiya ekama khona into ungabonile ubuhle benu ubuhle benu dileni uhamba isikhathi bese beyokhayisela amanye eminye imizi maniyiphathe kahle. Ngifisela konke okuhle amakhosazana. Bese uShembe baniphe iy'busiso. Bese bekhanyisa ney'ndlela zenu. Uthi njengoba sesihlangene la Emva komkhosi wasentanda-ke abaphathi bamemezele imigidi
okungafanele ukuthi amakhosazana ayiphule. Leyo mgidi leyo kusuke ku-pink njengoba nibona la kwi-video, nisazobona namanye ama-video. Igwababa, imvunulo le black and white kufanele ukuthi bayivunule, iveili, insephe, ebese kugcina iskoshi. So lama video ke nginifakele wona ke iyo yonke imigidi leyo yamakhosazane okuyiyona nje eqalayo. Kahle kahle nje ube intombi leli bandla kubalekile Nkosi yami. Hey kubalekile angifuni ukungasho. Thina nje abanye amalungu ebandla amanye siyalinda nje sibuka bona nje begida behloba phambi kamnikazi. Benza nje konke okuhle. Hey kuhle kube intombi leli bandla. Asashisi chandwa zami sekuya ngala Bo
So la I was doing preparations for isabatha bekulihlanu ngavuka ekuseni kakhulu ngayo check labafana laba ba ayinisayo laphaya ngasebhusha la kababa uyakhokha ke i-item iyodwa 5 rand ukayina. So bengiphethe imnazaretha ewu2 owami nokasisi wami nina insuku ezu2 yami iblue nemhlophe nekasisi wami because sisi wami uyinkosazana. Ulihlanu vesana libe lincane kakhulu, so nje ngenze sure ukuthi ngivuka as early as abo 7 u7 ushaye nje sengikhona lapha yasengayina. Ngithe ngisuka lapho ngabe ngize edokodweni ngizopheka isigwaqane lesiya. I-recipe yesigwaqane ke kuya ngumuntu ukuthi uthanda ukufakani kubhontshisi wakhe. Since thina singawasebenzisa amafutha mangabe sikulomhlangano, I used margarine, that was a stock. Ngafaka i-aromat. Bengade ngiqale ngokufaka izili isiza ukuthi ubhontshisi uthambe nanokunikeza nje like little tender taste.
ngabe sengingafaka impuphu ngagoqoza siya-improvise guys semhlanganweni la. Iphini ngangilikhohlwe ekhaya, so hayi-ke ngakhohlwa ne-tripod stand. Hayi bandla, ngabambisa ubhuti wami simamukele ifoni, hayi iminwe yakhe lebele iveza lapha. So there was isigwaqane. Yo guys, besemnandi kanjani. On the side ngabe ngipheka i-beef curry. Ngithe ngiphuma lapha ku-ayina ngabe ngidlula ebusha. Kunamabhusha-ke guys lana, ngadlula ebusha ukuthi I didn't record that. Ngayothenga inyama. Isizathu esenza ukuthi ngithenge inyama lapha ebuhleni ingenxa ukuthi asinawo ugesi. So ngangikade ngithengile ama-ayisi ngenkathi ngifika, but ayisencibilikile for ukuthi ngingakwazi ukuthi ngipreserve inyama. I then decided ukuthi no, ngizoyithenga phambili. So-ke ngidlule ebusha lakababa ngathenga inyama. Ya bese soyipheka-ke nesigwaqane, kube isigwaqane ne-beef curry. Bese ngi-marinate-ke laphaya nge-paprika, ngifake ne-zeal. So nje uzosibona isitshulu sophuma laphaya. We guys, mase lapha ebuhleni Nkosi yami kusuke kufana nokuthi nje sisemakhaya ethu, and iphisi esiyithola laphaya. Ngabe ngiyalirekhoda-ke nephunga lika-curry, but-ke ngelize lizwakale kodwa wona hayi uyasho.
Isiqalo somthandazo wesabatha bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba sesingene ekuhlonipheni mina enkulu eyahlonishwa ubaba wethu menzi wezulu emhlabeni naphezulu, Dumsan Jehova, amen.